Ngasithela isibhamu. Ufika nje ubuza lo muntu uyamphendula mayiqeda lapho sayadubula. Mayiqeda lapho iyadubula. Hawu. Jojo nexela ukuthi faka abashoyo ke bathi le esibhedlele ngangikhwaza igama lika Jesu ngingasathuli. Naphakathi manje babona mina ngapha ndikwikhoma ngapha ndibhizi nibona izinto. Yebo. Mase so wakhuluma kanjalo ukuthi obviously mina ndiyalahleka at any time kodwa into emnandi uNkulunkulu mayesezoduka uqala khuluma. Ngibona leyo mibono ke ukuthi uma ngizoyikhuluma ezingawo ngithi akulula ukutshela umuntu especially okholwayo is difficult. Ekwakunomunye umhlabelelo omnandi ngolona hlobo. Lo mhlabelelo ene wokuwo wonke amasidi angikaze ngiwuzwe lo mhlabelelo ohlatyelelwa lapha. Kusho ukuthi amanye amagama bekumele ngishonile mos. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, sibonge umusa nokuthandwa inkosi nakuba siyaphila. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Ngizothi nje ungasashintshi ungayindawo la sothi masiqeda ngiyakholwa ukuthi uyobusisizakele ngoba sikhuluma indaba ezimnandi la. Indaba eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Bazalwane siyabonga nje futhi nokuthi na subscribe na ukhulisa umsebenzi. Ngama likes siyabonga, ngama comments enu amahle. Siyabonga kakhulu. Inkosi nje inibusise. Kuningi nesupport enilethayo nangemikhuleko. Inkosi nje inigcine nonke. Sibonge kakhulu. Namhlanje ibuyile inceko la umfundisi wami umfundisi uLubabalo Mqhekwana. Besinaye last time la asisherela ubufakazi bakhe bebubuhle kakhulu wathi ukusikhuthaza wasibonisa lapha nalapha ya. Mhlawumbe futhi sothi ungena a bit deeper ke today. Ke singene but before siye kude ke simamkele welcome futhi ukuthi uze isikhathi sakho nje ngiyazi mhlambe ngabe ugijima somewhere mhlambe ngabusemolo udla ice cream but wathi yazini ngize la ngizoletha ubufakazi so nje sakrespect kakhulu lokho siyabonga ngisikomkele. Angiphinde ngibingelele yebo kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Ngiyangithanda ukusho ngokuphecelezi ukuthi kunabantu bakaNkulunkulu bese kube nabantwana bakaNkulunkulu kwehlukene nje enombhalo yakusho nje konke lokho akudike kuphikiswa. Mhlawumbe obunye uzothi awuyini ukuchaza ngiyazi lento ngiqala ukuyizwa namhlanje. Yini uthi abantu nabantwana? uNkulunkulu umefika wafikela kubantu. Uma ethi uzobasindisa ezonweni zabo ngabantu. Yes. Kusho ukuthi makuthiwa umuntu kusube kuthethwa ngomuntu ongekakhandwa. Okay. Ukuthi azofakwa kwifield yokuthi abe ngumntwana. Okay. Kodwa uma esezoba ngumntwana kunaleli lizwi elilapha kwincwadi kaJohane chapter 1 uverse number 12 if niyalazi lithi bonke abamamukela wababiza ngokuba wabapha amandla. Dani manje lichaza kahle na? Yebo impela yilona. Futhi nje ngoba nali neBhayibheli eduzane sivele sigijimela. Sesigijimela sifunde. Ukuthi lami ke lesikwazi ukuqhubeka isizulu soba kusodingeka sibe khona naso. Yebo. Uthi ngibe ngifunda ngale uverse 12. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name.
kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkuluNkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Yes. Kusho ukuthi kuzube umntwana kaNkuluNkulu kumele ukholwe kuleli gama. Yes. And number 2, lamandla uma ngwa underline la avezwa la, akusimandla ongacela ngawo izinto. Ukuthi ngifuna umsebenzi, ngifuna ini. Ngoba la libhalwe nje ekuthini wabapha amandla okuba babizwe ngoba bangabantwana bakaNkuluNkulu, laba abakholwayo egameni likaJesu. Okuwukuthi mhlawumbe naye enye into ekumele ukuthi isicacele. Yes. Ekuthini lamandla yila akhanda umuntu kuNkuluNkulu. Okuwukuthi iwona lamandla asebenza ekuthini akwenza izinto ezithile noma izinto uNkulunkulu angayifuni uend up wena zingacaceli noma zikudine noma wena ungayifuni. Kusube lamandla esakhele kuwe. Uma esakhele kuwe lamandla ibe yiwona la azokuyekisa lezi zinto uNkulunkulu angayifuni. Kusho ukuthi ngamanye amagama lamandla ndingathi like yinto esube like uma ndicela ukuphuma kancane kunaleli lizwi eliphaku Isaiah angazi 58 noma ini, kodwa bazulaza abazalwane elelizwi lithi ubani lo oqhamuka eEdom embethe ingubo ezibomvu. Yes. Bese lithi yimi. Pho why andazi noma ndichaza kahle na ukuthi andilifundi manje, kodwa olifundayo uzolithola ngoba lithi Edom. But lithi lapho Isaiah uyabuza ukuthi kanjani ukuthi kube nje. Uthi yena bendixovula idiliya. Idiliya igazi labo laselitsazela kimi, landenza ukuba ndibe yilento enenibona ndiyiyona. Igazi labo. Okusho ukuthi uma sesizobuya ngapha sithi lamandla akwenza ukuthi ube ngumntwana. Ngale uJesu uvela ekhama isidiliya. And obvious lesi sidiliya yilabantwana abakhanywayo. Futhi ngapha uma uzobhekisisa kahle liyaxaka futhi lona iBhayibheli. Ngoba ngale kutholakala uJesu ephambi koPilato, ephambi kwamaJuda, embathiswa ingubo ebomvu. Yona le ngubo ebomvu ngale igazi labantu. Ngapha babethu uJesu, ngapha uJesu ushaya bona. Ngapha bashaya uJesu, ngapha uJesu unyathela bona. Kusho ukuthi kahle kahle igazi lika Jesu liphuma lingena emntwini, elomuntu liphuma liya kuJesu. Angazi kanjani, kodwa uIsaiah somfunda kahle umhlalele phansi bese uzothatha lencwadi uzofika uthola ukuthi kukhona lapho ucinise kumeshe khona ukuthi kahle kahle lamandla la ayamkhanda umuntu, awusheshe uzibize ngoba ungumntwana kaNkuluNkulu, kodwa abantu emele bakubone ukuthi usungumntwana kaNkuluNkulu manje. Yes. Kodwa lokhu thina siyesithanda ukukusho ukuthi sendisindisiwe, sendingumntwana kaNkuluNkulu. Usube usazikhulumela kodwa lento ingekaveli. Okay. But ma isingene kahle lamandla owamamkela ngoba ukholweni legama esebhilonga ngaphakathi kwakho, ayazivezela wona izinto ukuthi chini siqale sithi hayibo lo mthinto bekade ezenza akasazenzi. Kushintshe phi bo? Yes. Hayi iyaxaka lento yalomuntu lo. Sesinezinkulumo sekubethwa sesibethana ngamazwi ukuthi hayi man siyamazi lo muntu ephila kanje. Yebo.
manje kushintsha ipi Yes. awuzenzisi Hey. kodwa usubuvumele lamandla ukuthi akwenze Yo. wona ukuthi Yeah. uzoba yilo mntwana Yeah. usho ukuthi uJesu mayesefike sethatha ingane ethi bonke abafuna ukudla umbuso wezulu mababe njengale ngane usezoveza ukuthi mawumamkele ngempela uJesu namandla akhe la akhandayo Yes. kumele ube kanjani. Oh yebo. Ayinamandla le ndaba oyishoyo. Ya ibuyela futhi nakuleli izwi leli lithi sobabona ngeyithelo. Yebo Abazo kuyikhuluma sizenzeli futhi. Kulungile ngasho umntana kaNkuluNkulu ngisindisiwe okay it's fine kodwa sobona ngeyithelo. thina Ithina sobona. asilifuni Yes. asifuni wena ukuthi ube igago. Yes. Siqoqela amavesi amaningi asiwadingi. Yebo. Thina kumele sidonswe yilento Yeah. wena Wow. ngoba sesiyibona ukuthi thina iyavela bunguku. Lese uJesu uthetha nje ngento engabonakali isihlahla Yes. uthi ndisitshalile ndasinkcenkceshela Yeah. sase siyakhula sase siveza izithelo ezingeyiso bese athi iphutha libe kuphi kusho ukuthi bengumele sibone izithelo ekuyizona Yeah. kwavela izithelo ezironke bese athi ngicela nehlulele nina ukhuluma lapho ngathi ku-Isaiah if I'm not mistaken Yep. andisachani kahle between Isaiah or Jeremiah somewhere lapho mayisekhuluma leso stiliya kodwa la ku New Testament emase sivezwa uthi uJesu wasiqalekisa same time ngelokuthi kuze kube lesi sikhathi akuveli lutho okuwukuthi ma ungabe amandla la ongawamkelanga ngempela it's difficult ukuthi wena ungazisho ukuthi umntwana kaNkuluNkulu kodwa thina singakuboni. Yeah. And masingakuboni thina nezulu vele kuyenzeka lingakuboni ngoba lento mangabe siphilonga kuwe ngaphakathi kumele abantu abangakholwa bakubone. Yes. Once abantu abangakholwa bangakubona kusho ukuthi inkinga ikhona. Kusho uhambisana nabo. Kusho ukuthi usihambisana nabo. Hey. Ngoba ngeke phela ukuthi ukholwe Yeah. bese ube nje ungashintshi lutho. Yebo. Kanti lamandla asebenza kuphi? Hey mfundisi. Ngoba la akhulunywa la uma esethi wabanike igunya wayesebanike igunya se ebanikile amandla ngeke uthi uzalwa uzonikezwa igunya. Yes. Mawuzalwa unikezwa amandla ukuthi ukhandwe like uqeqeshwa azathu ubani amaHebrew athi labo engibathandayo ngiyabashaya. Yes. Kusho ukuthi ndibalungisa kahle before uzone kwigunya kumele ube unikwa igunya wena njani. Yeah. Yakuzwa mfundisi. Hey, usabulisa njalo bazalwane. Usabulisa nje besabingelela abantwana nabantu bakaNkuluNkulu. Yebo. Wayichaza futhi yebo. Hayi no siyabonga kakhulu. Incekuke le ngihambe nayo kakhulu nje idimelene ungomunye wabo. Bakhona nabanye hey bapha abanye mfundisa. Abanye bashiya sebashona abaningi babo. Yeah. Njenga nomunye usisi nje naye ngangimthanda kakhulu wemile. Ngiyamkhohlwa bethu usesibane. Na inkosi yamlanda ke washona. Sasijwayele ukuhamba naye futhi. Sasijwayele ukuhamba naye. Umhlobo bani Mzulu? Umzulu. Ishawandi Mopho okay. Ehlala khona ngala khona lana futhi. What said? Wenkhonze kakhulu. Uyamthatha ke inkosi wahamba. Ngaso leso sikhathi seCovid ngoba abazali abaninzi bashona lapho. Abakho abanye ke bayaphila but hey inqabelene asisabonane nabaningi babo. Yebo. Hey. Ya sesibonga ukuphila. Yabona nje mangabe sisaphila kusho ukuthi thina siphilela ukuthi njengoba sisesekhona. Asisebenze kakhulu impela ukuthi nathi masihamba sibe siqedile. Lokho kumele sikwenze. Akukho futhi ukudlula lokho. Hayi siyabonga kakhulu mfundisi kakhulu.
Njengoba ukhona ke nje unobufakazi futhi. Ngiyazi ukuthi nje unobufakazi mina ngizoyidedela kuwena. Lokhu mangcwele ethi kulethe uzoqala la uqala khona akhole futhi. Yebo. Yes. Ngo 2014 ngathi inyanga kwakuzi 11 angisachane ukuthi kodwa kwaku before nje ngazi kwakungo March noma kwakunina angisekhumbula inyanga lapha athi unyaka kwaku 2014 but eqalekeni kwawo if undikhumbula kahle sandavakashela elinye ibandla lathi lelo bandla lizongena emkhulekweni we-21 days njengoba bazalwa bejwayele ukwenza njalo mangabe kuqala unyaka njalo maqala unyaka yebo manje dithi okay lizongena lo mkhuleko base banjija kodwa bathi wama fruit nama veg ngathi ayangikwazi ke lokho uthi uzila kudla okuvela kuphi and understand into edliwa ama veg nama fruit kuphela basho njalo okay yes kodwa futhi andiyazi ngokwasezweni ukuthi itholakala kuphi ayi futhi qinisa ndiyazi ngoba ndaba ngathi ndiyazama ukuyifuna ayindangayithola ndabathola impela laba bedla ama fruit nama veg kodwa mangifunda khona akusiyona indlela kudla just babeyihlukanisa esidlweni senkosi befuna ukudla kwabo bathunginana seyinqomela ethini ukuthi sodla ama fruit nama veg kodwa kungeyikona indlela kudla yes but ke asingeyiphikisane nabazalwane benza ngeyabo indlela kodwa ke phecelezi straight forward akusenzi la kudla leyo uma ngabe bekhona abazalwane abayingenayo siyathanda nje uxolisa ukuthi cha abayiyeke abashintsha ukwenza ayikona yeah ndayingena ngikhumbula kahle ndisehle esitimeleni ngathi ukuqala niba kowesibini na ndingenile mandiphumelela ipark station ndandiya ngase Brandfontein ndizojumpa indlela lakhuluma iphimbo nikakadutyulwa njalo lakhuluma iphimbo kulonyaka vele enzodutyulwa ngawo kakade kuba yonke idibene nje yes lakhuluma futhi leli phimbo straight lithethe endlebeni ene lapho seliyathetha nje straight lithi phuma kuleyo nto lithi ke mina ke ini athi uzilila ngithi mina yebo athi phuma ke lapho ene ngiphume kodwa ubona ukuthi ndinesilonda ukuthi ndikhishwe kanjani man kuba bendinomhla walento ene futhi ndizibandakanyile nalabo bazalwane ukuthi ndikunye nabo kulomkhuleko yayisengikhipha ke inkosi uma esengikhiphile ayindaba kuleyo nkinga ke kanti njengoba ngikuleyo nkinga ngenyane ngizodutyulwa ene futhi lapho if ndikhumbula kahle ndangena nje straight umkhuleko wosuku lwe1 we-dry okay ndashumayela esitimeleni ndayokwehla epark station manifika eParity babezoniposta kwelinye site elingale eNorthern West lo kuthiwa kuphi konje la mapipe ahlangana khona Northwest noba Northern West yini amapipe khona lapha man akuwa khona la nje bikhohle indawo khona bathini la kushwe la mapipe afika aye khona ayokhipha yonke lento le bese ibelafika khandwe izinto khona amapipe esewage yes okay afika khandwe khona lapho bese kwebuyiselwa kwenziwa imigquba kwenziwa yonke lento chuchu kwakumele ndiyosebenzela ngakhona okay mase ndifika elantozeni kuye kubese bethi ngala Estile Day akunamuntu so kusuke omnye athi uyongena khona ndifike mina nethi suka imina ezongena khona lapha
mina ngangiphikisi lo muntu lo ngithi hayi wona ndithi awujeki yala mina benzopostwa khona naswapa manje siyaswipe bese mina ndithi ndi right ngalanga se-still day ngicela ukuya khona okay andivumele futhi lo muntu ngenyane nipostwe khona yeah uma sengipostiwe khona umkhuleko ndizixelele ukuthi ndizoqhaqha ngo7 khona lapha kube khona into ekhulumayo kimi ethi itya ngithi akakabi isikhathi athi no ndithe itya seke ngiphoqa ke ngokuthi angikhuleke ke manje qaqe lo mkhuleko before ngoba kuthiwa manje itye enangazi ku hayi ireason ethini enengenyane ndidle yeah uma sengigqiba kudla ngiphuza amanzi ngizelule ngihlale nje kwehle kahle futhi ukudla kanti ngesikhathi la ebendithe mina ngizoqhaqha khona ila kuzokwenzeka khona i-disaster lapha ngalo 7 loyo sengibona ukuthi kusho ukuthi kwakuyingakho ke leliphimbo lalethi itya before ngoba awusazukwazi ukutya kuleso sikhathi leso kuze bese kunempi yes ngempela lifike ke lelo xesha aqhamuke lo bhuti ugqokile wena usebenza as a security njalo nisebenza as a security bangazixake ukuthi bewuguphi bekwenzakalayo no ku security yes ndingene ndiku on duty kusentamba mina ngena i-night khona phakathi emsebenzini yes kutsho nje wanijikise laba nanifuna bawongena kwelinye site mina ndiye kwelinye site uma ndilapho ke afike lo muntu angibuze lo muntu obemele ukuthi angene ngithi ayi angimazi and futhi ithi lento ungaphumi phandle la mphendulo phakathi la endlini yeah indlu yakhona yayakhiwe like ngamaplankwe yabona izindlu lezamagadi yes ngiyabona lezamaplankwe athi lo muntu ungaphumi ngempela ndingaphumi vele ene angazi ukuthi why ndingabi nenkani vele mase ethetha ndimlalele kodwa kubenzima ukumphendula ndingaphumi yes kusho ukuthi naye angangeni ngayenhla akanxibanga ngezansi onxibile but ubuso angikhonanga ubona yeah ndazi mhlawumbe ukuthi kwakusekuthanda uba mnyama ngoba vele yayi ulapha yana kwakuseduze nje nomfula and2 kungekho ugesi ngakhona silesho lento into ikhanyisayo ngaphandle ama street light yes okay kwakungekho lezo zinto so kusho ukuthi kwakusekuthanda uba mnyama like ukudubula kwakhe wayedubula engaboni uthi shosho udubula umuntu onjani noma mhlawumbe yena uyixaya ukuthi mina namanga andimxelela inyaniso andazi afika sithele isibhamu ufika nje ubuza lo muntu uyamphendula mayiqeda lapho sayadubula mayiqeda lapho uyadubula hawu jojo nexela ukuthi nanithetha amanga akusinyala ndiyithethayo yeah uma sedubula le tray bullet asidedele nje kanti beziyavakala vele kuba phela isibhamu sinesithonga lesi sibhamu lesi handgun yeah adubula qede kusho ukuthi ifoni enandiyifakile wadubula la kwavuleka imbobo ephoketheni iyehla ngomlenze andivanga phela isibhamu mase singena enyameni siwenza umzimba ubeshushu nomuntu angathi uyakuncinta ngeke uzomve noba ngathi wenzani ngeke uzomve uyashisa umzimba wonke nje ifoni yasala lapho eyayi like so ndasala nefoni eyayingudocici nandiyifake kwelinye site yona yalahleka kanjalo leyo phone leyo kanti isibhamu singenile straight chucho ngathi sangena la esoqala esweni iya sangena la esesibene sangishaya ethangeni yo chucho uNkulunkulu wasivimba ukuthi singangene so esesithathu wangishaya esithweni naso wasivimba ukuthi singangena ethanjeni sangena sathatha isihlunu ngasemuva hayibo kodwa lesi sona sangena straight ngaphakathi sure sasa ukhutshwa ke esibhedlela kusho ukuthi egqiba kwakho ukudubula
wabaleka. Uma ebaleka ndamlandela. Hawu, usamlandela? Hayibo. Hey. Namse ngiyamlandela ke nami ndiyabaleka. Ndiyophuma lapho makhona. Ukuthi uzonilandela akushona umlandela ngoba ubaleka. Mina ndiqethi ndiyabaleka kodwa ndiyakuye. Naye futhi uyabaleka. Yeah. Bese ndijikela lapha ndibuye nibaleke ndiye endaweni nje engathi izobonakala ngabantu uchucho lapho nje ngiyakhala bangusivile sibhamu. Yes. Bayaphuma and then ndithe sendingapho futhi saphinda sakhala emuva ngathi uchucho lo muntu bezobuya ezongiqedela. Sure. Ukubaleka kwami ndizincedile. Yes. Ngexesha nje ndiyabaleka ubuye wasala wabuya futhi waphinda washo another 3 futhi. Sure. Lapho mina seningasekho. Bathi hey lo muntu uchucho uyashona lowa. Mase ngilapha ke ilapha engibona ukuthi abantu bafike baphapha amakhono ukuthi china ngiya umuntu uyakhala lapha. Bafika baphuma ngobuningi babo abantu base Still Day lendawo eAlbertine. Baphuma ngobuningi babo beza. Nami ndakwazi ukubhaza icontroller ngitshela ukuthi ayisengidutyuliwe Still Day. Lapha isupervisor yakhona eseyashona babethu uMajola. Yajika nawo yakhansela amapost wayo kwamele yovisita yaleqa kumina ihamba nale ehamba naye bafonela straight ambulance yanithatha lapho uma sengithathile yongifaka abashoyo ke bathi le esibhedlele ngangikhwaza igama lika Jesu ngingasathuli naphakathi kwiambulance ndingena phakathi uthiwa uthemtothena lothandazo nomphelo engayeki ngohlobo lokuthiwa kwazi abanye mabesho bathi ndagcina ndifakwa le injection yokuthi umuntu lese adakwe nje alale ukuze bendiyathuliswa kodwa if ndandingayiphuziswa ngalonto ndandiloko ngiqhubekile nje ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ndingashintshi ngegama lika Jesu kanti ngexesha ngiqhubeka vele ngiyakhuleka nje straight ngibezana egama lika Jesu ukuze basheshe ba understand abantu basesibhedlela ukuthi kanti uyakholwa lo muntu serious yayibona yeah kusho ukuthi lapho ndawofakwa ke endlini abebethi iICU indawo endandifakwe kuyona mabesho ke ngoba andiyazi into yakhona bathi abanye ndandi kwikhoma lapho okhombisa ukuthi lo muntu lona sekukancane ukuthi angaphila ngoba bebethi hayi kunzima ufakwa ama-PILP all over akusekho vele ukuthi singabuya sithini sesilindele noma yini engenzeka kulikhuni ngalelo xesha lelo ke bona bethi kulikhuni mina ngapha ndibhizi khona lapha esibhedlele futhi ubhizi wenzani andiyazi leyato kusho ukuthi mina ngapha nilele yeah kusho ukuthi mabesho bona ngandangithaqhiwe nje kusuka la ukuza straight sesivuliwe nje kaso hayibo lapha kodwa ukuphaphama kwami mina vele ndaphaphama ngibona vele ukuthi ndinxibe ingubo zasesibhedlele manxibe ingubo zasesibhedlele futhi like uphaphama hayi lokho kuphaphama ukuthi ndithi qhwanya umuntu osangibukayo usangibona mina ngilele but mina ngapha ndivuka ndingena next ndihleli nje straight ebedini uma ngihlele ebedini nanku lo muntu uyabuya futhi yena lo muntu lo uzohlala angazohlala ngasekunene noma ngasekhohlo angisachani kahle kodwa wayehleli nje la nami ngihleli ngezibuno naye uhleli la eduze nami uma ehleli bese lapha mkwami uveza into eyi-TV yebona i-TV like so yebo kanti le TV nayo yasiyangimangaza ukuvezwa kwayo ayibambanga ubondini ayihlala ngaphezulu kwesitubhu imile nje emoyeni yes kahle futhi ukuthi imi kanjani angeke ndikhohlise nama ngazi lo muntu uyikhomba ngomnwe uma ekhomba ngomnwe kuvela ibandla elikhulu enebangakanani abantu balapha manje babona mina ngapha ndikwikhoma ngapha ndibhizi nibona izinto yebo mase ngibona lento lena
nanku umuntu phakathi kwabo uyashumayela ngithi mina ayiwazi washumayela kahle ke kusho namhlanje sanizobukela inkonzo ke kumnandi mosikashonyayelo athi lo muntu laba bantu abekho kimi ngithi mina akwazi hayibo sebethathwa yini ke manje ukuthi bangabikho kuwena ingane ababantu bashumayela ngawe futhi cause nami ngicabanga ukuthi ngathi ngithetha ngomuntu vele ngimasi yebo ayisathi bashumela uJesu athi ike bashumela ngawe nguwe phela lo shunyalo lapha ene yizwi lakho lelo shunyalo lapha usho ukuthini ngomathi kanti labantu bashumela abekho kuwe uqonda ukuthini kahle ngikuzwa athi yena laba bantu bathatha udumo baluzisa kulomfundiso ombonayo ohamba phakathi kwabo sure bese ndithi ke mina ke yena umfundisi athi nomfundisi ulubuyisela back kubona alozi kimi kodwa bashumayela bathi mina andilithola udumo ndithi mina iyaxaka ke ngokulento kusho ukuthi njengoba labantu beshumayela nje bashumayela kwabo abekho kuNkulunkulu total athi ayabekho ngithi mina kanjani mase ndithi mina kanjani njengoba ndixolele ukuthi lento ukuthi amavesi mina ndadibana nje noNkulunkulu oyinkinga ukuthi akantshela amashapter futhi akantshela amavesi angazi ke kwabanye abazalwane noma uyenza na kodwa kimi nje since ndaqala ukumkhonza ngikhumbule akakhuluma ivesi ukuthi ivesi bani chapter bani kodwa into awafika wayithetha kumina wathi udumo lwami andilushare nemfanekiso sure kwase kuthi mina ndiyocubungula leyo nto ukuthi udumo andilishare nemfanekiso nguverse number bani nguchapter number bani eBhayibhelini loyo kodwa mase ngibheka ngathi ndaye ndawuthola ndazi noma kumahubo ikhona na Isaiah wakhuluma ke kanjalo lo muntu lo mase qeda kuthetha leyo nto ngase ngiyathi ke mina ke okay ke mangabe labantu kungeyibona abakho ngicela ukubona laba abangabakho straight ke ngoba laba akubona bakho cinze mangathi ku 100% kwavela only 10% yabazalwana bayingcosana kakhulu endababona kule TV bancane abantu bakhona bancane and futhi uma bevezwa ngendikhohlise nami ngakhala ngathi ayike ayiseyiyokele ngeke phela ukuthi ukhonzwa ngabantu abangaka kumhlaba ongaka uzokhonzwa ngabantu abangcosana kaso ayikwazi kwenzeka lonto leyo wathi yena laba bantu yonke into abayenzayo bayidlulisela kimi yonke into okuchuchu noma kuthiwa uyathandaza olodumo luza kimi noma wenzani olodumo luza kimi noma yintoni ayenzayo kodwa olodumo luza kimi abazithatheli bona ilanga afike ngabona khona ukuthi ngaze kwavuka kumina lento yokuthi kahle kuthi ukuthi ingakho kunaleli lizwi lenkosi elikhulunywayo lapha ya ku New Testament ansazi ukuthi kubani lapha lathi uma uyonika umuntu into isandla sakho angazi esiphi isingazi esaka left ukuthi right wenzeni yebo kwakuyile nto leyo okuthi umuntu osube yonikela komunye umzalwana angemi phezulu kwendlamemezela ngoba ofike wema phezulu kwendlamemezela leyo nto leyo ayisayi kuNkulunkulu kodwa isiya kuye waze kuphene kubene lezwi futhi elifika libe lapha ngazi kubani kodwa nakhona New Testament elifike lethi izinto ezithandwa kakhulu ngabantu uNkulunkulu akazinaki kodwa lezi abantu abangazinakile uNkulunkulu uzinaka kakhulu ngohlulo ukuthi angazi ubani phinde ubani lencwadi engenye basebeKorinte kodwa uPaulos nalapho okhulumayo athi izinto abantu abazishaye indiva uNkulunkulu zenze kuba zibe namandla ize lezi zinto ezinamandla zafika kubantu zangabe
iphambene kahle kahle bekwe nje kanjalo. yebo impela Angazi abaseKorinto noma mhlambe ungayichaza kangcono na. abaseKorinto ukuthi okubuwula phambi kaNkuluNkulu okubule ebantwini kwabakholwayo kungamandla. Yes. Yilo lelo Yeah. ikhuluma ngomyalezo wesiphambano esiwubuwula kwababhubhayo. Singamandla kwabaphilayo. Yes, but kuthina esisindisiweyo singamandla kaNkuluNkulu. Yeah. Yes. Naleyo futhi ngafike imatch. Okay. Ukuthi izinto kakhulu uNkulunkulu ayisebenzisa kakhulu. Abantu abazinaki. Yep. Ize lezi zinto abantu abazinake kakhulu bathi izizona. kuNkulunkulu zifike zinganakwa. Yes. Umzekelo nje olula. Njengoba bengindachaza eqaleni ukuthi thina siqhakambise kakhulu isibhedlele. Ukuthi sinamandla. Yes. Uzophila emele esibhedlele. Ukuze kwenzeke into emele esibhedlele. Yesona sinamandla size sithi uma umuntu eke washona sithi ife besibhedlele ubezophila. Leyo nto kuNkulunkulu akayinaki kakhulu. Yes. Kodwa ufika uNkulunkulu ahlale entweni okungathi mangathiwa umzelo ndingathi abantu sicela singene ku 3 days yenzila kudla. Bazothi abantu incala ke lo senzela yona. Kanti lento enamandla ke kuNkulunkulu. Ngizwa kahle. Uyayibona. So uveza leyo nto ke athi udumo lwami andilishare nemfanekiso. Angifuna ukukhohlisa ngalimala. Ngalimala. Ngiphinde ngithi Nkosi sokwenze njani ke manje ukuthi igcine kube right ke uthi abantu mabathatha udumo lwami balusekimi. Bangazithatheli bona. Ngoba manje into ezobenza ukuthi balahlekelwe ndimi is because ukuthi umuntu ndimpisipho bese yena sifike simbulale ngokuthi useyitshela ukuthi nguye owenze into. Akuseyo uNkulunkulu owenza into manje sekunguye. Ene manje ayithola ukuthi vele leyo nto ibaqedile abantwana babantu abaninzi kakhulu. Ngohlobo lokuthi nje uma singabhekisisa kahle nje okuncane nje abefundisi abaningi sebeyagadwa ngamabodyguard. Yes. Ena uyazi leyo nto ukuthi iyodwa ichazani. Awu-understand. Yep. Noma uthiwa uyamfuna semele uvaye kumabodyguard uzothola yena. Noba wenza ama-appointment uzothola yena. Yebo. Kanti ngeqiniso kuNkulunkulu yayingekho yonke lento. Yinto esizenzela yona. Yes. Jojo yinhlanganisela yodumo. Ukuthi ndifuna uduma. Kodwa ndidume outside ipresent. Yes. Uyayibona. Mase ndiyibona ke lento ngeqiniso ngase ngiyaphapha ngase ngithini iyanyamalala le TV nalomuntu uyasuka. Kanti mase esuka lo muntu uyila sengiphapha makhona ngifika ngithola intombazana ihleli la ica kwami phakathi eICU. Uma ngithi ngiyakhwehlela igxume fast ibizonesi. Kusho ukuthi bebengigadile. Oh yeah. Uyayibona. Ngiphinde futhi lapho ngilale futhi again ngoba ngimane ngibuya bangibona ukuthi ukhona. Yeah. Bizonesi bazochecka bachecke ngiphenduke ngilale futhi. Kanjalo nje kusho lento yenze because uma ngikhumbula isikhathi engahlala ngathi cinse ngiqedile nje ngathi kwakuyinyanga if akusi 2 weeks or 3 weeks ndiphakathi eICU ndingekaphumi ukuya ewadini labantu asebe right. Kodwa mina ndigcinwe la eICU ndingadli ndingenzi lutho. Ngalo sikhathi mina ndibona imbono ngapha. Yo. Mase ngiphela ngiyalala ngiphinda futhi ngizobona ndikule ndule futhi. Le ndule elihlaza utyalo lokho naluhle nje. Intaba. Yes. Manje lapha ngathi kunamabandla awu2. Lamabandla awu2 ngathi mina ndithi ndiya kwelenye ibandla. Mase ndiya kuleli bandla athi lo muntu ungayi lapha ya. Nabo abantu emele uye kubona. Ndithi mina labantu bancane nje
nabo abantu abaningi athi bayeke lapho bheka laba abancane. Yeah. Ndikhathazeka futhi why ngihlala ngibona abantu abancane mase ngifika kuwena. Inkinga yini kanti? Athi buka laba bantu. Yeah. Enangenanga phakathi kwabo nifike ndavula into angazi amamitha mangaphi umzekelo mhlambi ingayi distance ukuthi ndingalana mina bona babele ngaphesheya komgwaqo nge distance. Uma sengibabuka ke laba bantu banxiba ingubo ezimhlophe laba. Uma begqoke lezi ngubo ezimhlophe ngibabhekile bese kuvele umlilo ubashise. Yo. Uma ubashisa but lo mlilo uyangimangaza ngoba uclean andiwazi nje ukuthi umlilo onjani mina ndiwa-understand. Uyabonakala vele ukuthi umlilo. Yes. Kodwa uyakwazi ubona umuntu ongaphakathi kuwona. Atshe umuntu aphele. Kodwa ingubo le ingapheli isale. Hawu. Bese ngibe ne question mark manje ukuthi why pho ingubo isale? Yeah. Ngoba phela ingubo ayishile but umuntu oshile. Yep. Understand enelabo uthi manje ngayibona vele bona baqhubeka bakhonza kuhle futhi kubona but laba bashile. Kodwa still ingubo zabo nazo zonke ngisazibala njengoba benibabala ukuthi bangapi. Basesera njalo. Athi lo muntu imisebenzi yonke izodlula emlilweni. Wow. Izodlula emlilweni. Futhi ingawundi mase ekhuluma lo muntu. iBhayibheli ake nikhohlise liphela nya. Yeah. Awazi futhi ukutshela ukuthi evesi lathi liphela nya kuvuke yena straight ubakhuluma yena. Yes. Yena masethetha uyathetha futhi awumphikisi. Kodwa uyambuza la ungaqondi khona. Mayese ndimbona ke zisha straight ingubo lezi ngubo zisale zona but abantu batshe straight baphela. Ubona ukuthi ingubo ngayithinta straight uyithatha uyiphinde uyifake lantuzeni but umlilo uphele futhi umlilo uthula utitu. Njengoba umlilo uphela uqhubeke kube lutyana oluhlaza straight olubona ukuthi utyana loshile but abantu bashile nengubo nazi. Andi understand ke lento. Ngohlelo ukuthi ndazi ndayibuza komnyumzala ukuthi iyake yenzeka kuphi na lento le. Umnyumzalana wandivezela izwi lenkosi elipha uncwadi yabaseKorinte if I'm not mistaken. Lele lithi yonke imisebenzi ile khona impela. Yeah. Wandivezela lelo lizwi lelo. Yeah. Wathi abasindile emlilweni bazoyibonga. Yeah. Ngoba ngokweqiniso sonke sizovaya khona lapho. Shusho yila imsisi Yosefwa. Khona ukuthi senze kahle yini ngokwasenkosini. Oh yeah. Mase ngibona lonto asho nje leyo nto mase eqeda kwisho anyamalale futhi. Mase nyamalala ngiphaphame again. Kusho ukuthi kahle mina sengiphila uma ngiphaphama ngiphinde ngilale futhi ngibone lezi zinto. Ngiphinde ngibuye ngiphaphame ngiphinde ngilale ngibone lezi zinto. Ngize ngithi ayibo kanjani na yonke lento ikhulunywa khona la ndilele khona eICU. Yes. Phakathi straight eICU. Kusho ukuthi uma sengisho kanjalo ngoba bese lathi lo muntu kuzomela ukuthi ubatsheleke abantu ukuthi udumo bangazithatheli lona. Bese ngithi mina inkinga enkulu kangaka manje senzoqala kuphi ke mina ndihambe nditshela abantu lento le ngoba kekho noyedwa umuntu ozongamkela mangikhuluma lento. Enabantu uyabazi ukuthi banjani. Yonke lento mase ngiqala ngizothi ndiqala kuphi ungene emabandleni engichaze lento le. Ndibakhansele lento ndibasuse kulento. Ubani ozondamkela khona? Ndithi hayi ilikhuni lento hayi ngeke ilikhuni hayi. Futhi ndithi hayi ilikhuni inzima. Ngoba vele kusho ukuthi kahle kahle manje ngene emabandleni angiye kuyoshumayela. Yes. Ngiyobakhuza. Njalo. Uthi yekani ukuthi yekani akusona sona kodwa kuyekeni. Yes. Ngoba kunixabanisa nenkosi. Yekani le yekani le ngoba izonibhidanisa nenkosi inkosi ayithandi. Iyakuso. Akulula. Yeah. Into kanjalo ke bese ngiyaphaphama futhi again.
kusho ukuthi mangiphapha amonesi bayajabula ukuthi kusho ukuthi uyaphila lo muntu. Yeah. Kodwa futhi lento andizithethi kubona ukuthi yebo ndibona izinto phela mina la. Yebo hey. Ilangaze ngagcina ngasho khona ngathi kusho ukuthi inkosi yayivume ngamabomu ukuthi ngithutyulwe. Yebo. Eze ukuthi ezinto ezinensi angeke ngikwazi ukuzibona ndingalalanga. Yeah. Kuze kukwazi ukuvuswa lo muntu kamoya. Yes. Ibe uyena oxhumana noNkulunkulu. Impela. Ngoba mangabe uthiwa uphile enyameni ezinye izinto zidinga ukuthi uba nenkinga mase kuthiwa uzohlangana noNkulunkulu. Yiko kudinga ukuthi mangabe kuthiwa wena uzothetha naye uqobo kuyadinga ukuthi ulaliswe. Yeah. Bese kuzovuka lo muntu wasezulwini. Yebo. Akhulume nenkosi bese qeda ukukhuluma nenkosi bese aphinda abuyela back. Bese bela uphapha amakhona. Ngizwa kahle. Yeah. Kwenzeka nje into kanjalo. Angathi kwaze kwagcina sengikhushwa ke manje mase ngikhushwa ndawufakwa ewadini labantu bonke. Base ngifakwa ewadini labantu bonke. Before ufike kwiwadi labantu bonke wabona imibono emingaki nje? Iminingi. Miningi ngoba usayikhumbula eminye. Nawo loyo waphindwa futhi lo bese ndiyosho eqalekeni. Ukuthi ndatshelwa ngawo. Kwathiwa awoqaphela umoya wendawo. Uphinde uqaphele umoya wabazalwane. Ngoba lezi zinto zoyi2 zibalimazile abantu bakaNkulunkulu abaninzi. Abakhonanga ukusurvive endleleni ngenxa yalezi zinto. Kusho ukuthi amanye amagama zibabulele. Yes. Kwepresent kaNkulunkulu noma bengathi bayashumayela manje benza zonke izinto kodwa especially lo moya wabazalwane nguwona oyingozi kakhulu. Ngoba mawungena esontweni ungena kuwona straight. Ngesikhathi uzi-engage nabazalwane usubuze engage nawo futhi. Yeah. Lo moya. Lo moya once waqala wa-operate kuwena. Kuba likhona ukuthi u-understand umoya kaNkulunkulu exactly. Ngoba sibusu lapha ya. Kusho ukuthi umoya kaNkulunkulu ulike i-network njengoba manje sesebenzisa ama-dish. Kuqala bese sebenzisa ama-aerial. Yes. Ukuthi mhlambe iTV ukuze ibambe kahle isiteshi sidlale kahle kufanele i-aerial uyikhombe kuphi. Bese ibambe lapho wayisusa khona uzobona ngokuthi siyashesheza ke manje ayisabavezi kahle abantu sekuthi uphinde ufunisele futhi enye aerial. So wakhuluma kanjalo ukuthi obviously mina ndiyalahleka at any time kodwa into emnandi uNkulunkulu mayesezoduka uqala khulume eqala. Akave aduke nje. Yes. Akanyamalali. Okay. But uyakunotice. Yes. Ngokungalaleli kwakho ke agcine ethula. Sure. Mayesethulile usubu sengozini enkulu futhi. Waphindwa ke naloyo futhi iwona engathi ndiubamba kahle ke wona uthi is serious case ke le. Ndaze ndathi ke mina ke ngizosurvive kanjani ke la. Wathi kuzomela ngaso sonke isikhathi noma uyaphi ucele mina ufune mina. Ukhuleke lokwazi mina. Imina ngizobe ndikudirector kuyo yonke into. Ngiyakuzwa and then ke wase uyaphuma eICU mhlawumbe okunye uzokushare uma ngabe ukukhumbula okwenzeka futhi lapho umbono. Wase uyaphuma eICU wabuya ke weza kule ward ke manje yabantu bonke ubusu lapho. Mase ngisiza kule ward yabantu bonke sendizama ukuthi abantu mabanisize bayitholela iBhayibheli. Ngithi umane ngiyifundela lona ngoba vele iTV yakhona iyahlupha. Andithi ama-movie angapheli. Private phela. Balokhu bekudlela ama-movie. Okay. Yabona le umuntu bandithi umbhede nombhede une-TV yawo. Private umbhede nombhede une-TV yawo. Ababi na stress. But manje ziyangibhora zonke lento lezi ke mina ke. Sengifuna ke straight lami iBhayibheli. Ngesikhathi manje ngilifunda vele eliphimbo lemali libuya leli lizongitshela futhi lento qaphela. But manje ngizibuza umbuzo ukuthi ngisokwenze njani ngoba elikhuni lento le. Elikhuni nje straight. Mase ndilapha kade ewodini umfo engagcina ngimphendulile oweza wathi abakini bayakufuna. Bafuna wenza umsebenzi athi ambo batshela ukuthi ngeke ngikhone. Bathi yingakho phela udutyuleyo ndathi ambo batshela bazongiqedela.
Uyini yena lo besho kanjalo unesi isiguli hayi isivakashi isivakashi okay wabela mtshela haya babuyeke bazoqedela bazodutyuliwe nje bose ababuyeke bazoqedela ngeke ngikhona ukubenzela umsebenzi into engiyenze lo nto yes abazongiqedela ngeke ngikhona futhi and then ngikhuluma ni serious ngaze agcina ngayilezela ukuthi singathi lo muntu osososo uzoqhubeka kakhulu lento yabantu abangasekhoyo akaphume la angimdingi okwangempela futhi angidlali ingakho ngani mase ngiphumile ku lesibhedlela ngathi namanje ngisasho abangasekho abanawo amandla yebo athi omnye umuntu walonkulunkulu omnyama wathi unenkane hayi ngathi futhi ke lapho anginayo ngisezoba nayo inkani futhi sengimcacisela ke manje sengithi hayi futhi kuhleke ngoba noNkulunkulu mosineswa inkani akayisusi angayisusa yonke into kodwa inkani akayisusi just uyayishintsha kuphela akayisusi so uma ngabe uthi hayi alinankani hayi nginayo ke futhi strong yebo uthi akazi ukuthi sibindi esingawuthi ngangisithatha lapho uthi hayi cela utshele lo dlodlo lizoqedela vele sengifile ngibona leyo mibono ke ukuthi uma ngizoyikhuluma ezingawo ngithi akulula ukutshela umuntu especially okholwayo is difficult ngoba mawuzothi nje ngoba uyabona ukuthi uNkulunkulu into awayenibonisa zona angesho ukuthi wayenibonisa sona cha kodwa wayekhala ngodumo namhlanje futhi mawungathi uyayibheka indaba yodumo iyona into ebamba abazalwane kakhulu ukhala ngalomoya lo moya yiwo futhi lobamba abazalwane uma uthi uyayibukisisa kahle le ndaba kamoya njengoba senichazile eqaleni ukuthi unobungozi eningazi lese ukuthi manje ngathi ngicela nje uchaza nje kancane uma uJesu ezile ukudla for 40 days and for 40 nights wayengadli kudla wayengaphuzi wayengenzi lutho lo mkhulu komele wenziwe ngabazalwane bonke wayengenzi next kodwa khona into endiyiqaphelayo ukuthi ekugcineni wathi mayesezokhakha umkhuleko lithi iBhayibheli walamba uma eselambile akufikanga ama-angel kufike isitha sizomkhombisa ipower engakusho ukuthi nalapho masingaqaphelanga abazalwana abaningi babuye nalowo moya bazospread ebandleni bafike balilimaza ibandla likaNkulunkulu laphela kanti uJesu wawukhasta lo moya wawukhasta ngohlobo lokuthi kwaze kwagcina kwavela ingelosi bukaNkulunkulu zizomkhonza la ubona ifinal yomkhuleko ke kodwa le eqalile before aqaqe wayisusa nje straight wayinqoba enabazali abaninzi bayihluleka ukuyisusa le nto ene iyenzeka kubhlungu ngokuthi waqeda wathathwa kuleya period obvious mawusuzobuya uzosubmita kulo moya but ingewona kaNkulunkulu nakhona futhi kunobungozi usho ukuthi inkinga ila ekutheni nabazalwane uma ngabe befasta immediately mabethi bayaqeda omubu ushesha afike qala yena bese bengakhona ukuhlukanisa ke ngoba phela inkinga enkulu and sihlala siyikhuluma lenkinga futhi sobe silokhu siyibele selile inkinga abazalwane abalifuni iBhayibheli futhi abalifundi bayafundelwa nayi inkinga futhi ngabazalwane bathanda ibonakaliswa neprofeti abalifuni izwi and lento yenza ukuthi bangalazi izwi ishuthi manje lobu bungozi njengoba usho nje immediately mayeqeda ukufasta omubi alethe enye ipower yebo ngokuthi umzalwane akabhalansa ngezwini awele kule power enemayihlela leyo power iyamdamesha kanti bezoyikhuza ngezwi ukube bebhalanse ngezwi ayisose yebo ngoba kukhona ubungozi engicela ukuchaza nje okuncane asiqale nje la
angathi uHezekiel 28 if I'm not mistaken ethi uSathane usesihlalweni if ndichaze kahle angazi ungayifunda nifika khona ukufinyelela kuyona Ezekiel 28 ithi lakimi moreover the word of the Lord came to me saying, Son of man, take up a lamentation in the king of Tyre and say to him, thus says the Lord God, you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Ngisahamba kahle ikhona maribhatha understand ukuthi kuphi kodwa lethi lapho uSathane uzenze uNkulunkulu yebo ilona awiqale ku verse 11 iqala verse 11 Ezekiel 28 awufunde lapha ngazi ukuthi iyona wawuyikerubi in yebo ufuna yonke leyo part leyo u verse 13 yes you were in Eden the garden of God every precious stone was your covering the sardius topaz and diamond beryl onyx and jasper sapphire turquoise and emerald with gold the workmanship of your timbrels and pipes was prepared for you on the day you were created wekerubhe ligcotshiweyo yes 14 you were the anointed cherub who covers I established you were on the holy mountain of God you walked back and forth in the midst of fiery stones 15 you were perfect in your ways from the day you were created till iniquity was found in you noma singeke sayiqeda ke kodwa kukhona lapho ukuthi inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho wonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokukhazimula kwakho ngikulahlele phansi ngikubeke phambili ngobune kusho ukuthi lapha noma ndingenza ndilithole manje verse la khona kodwa likhona lithi wawusuzenza uNkulunkulu lithi lapho wazenza uNkulunkulu khona lapho ku 28 mawusunesikhathi uzoyithola yes uyayibona so besikhuluma ngani ukuze sifinyelele lapho vele sikhuluma ngale nkinga le eyokuthi after abazalwane befastile sekuzophela ifasting obubuletha lawa amandla lawo nabo ngokuswela ukwazizwe yes nabo vele yiko ngithi into kushuthi into enafika ndayiqaphela ngoba njengoba bengichazile ukuthi masingikhishiwe phakathi ndazofakwa lapha ewadini sengifika ngizokhonjeswa lento ndafika ndaqaphela lapho ukuthi kushuthi kuyingozi ukuthi ma uNkulunkulu especially yena uzila ukudla kuyena mazise ene umtshele nesikhathi ozobe uqhaqa ngaso elungazukuvumela especially mawusophelelwa ngamandla kakhulu ukuthi uzove uthi hayi uyangihlula umkhuleko manje uyekele kodwa qinisela kusho ukuthi ngamanye amagama aqinise ungayifuni confirmation lese ukhona enye inceke bathi uMJ Sithole seyashona ngathi yake yayikhuluma yathi inkosi angiphumi la ngingakubonanga wena ndingasezwanga isandla sakho literally singithinta enyameni oqobo yes kusho ukuthi wayesenza like confirmation ukuthi ngifuna ukubona ukuthi sho uNkulunkulu na ngoba bonke labantu bayakhawuna ukuthi bazenze uNkulunkulu njengoba iminingi imimoya ukuthi lapha kuthiwa hlola nemimoya yilobo bungozi lobo bufike benziwe ngabantu ukuthi ekuzileni kwakho ukudla uma ungaqaphelanga uzoyitshela ukuthi uthola uNkulunkulu kanti uthola umoya omunye sure bese ngeketshana ngoba uma ngabe umzekelo sizokhuluma nje ngalento abantu bahlala beyithetha ene singesize siphike kakhulu khona enye into abahlala beyithetha njalo ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kubantu abangasekhoyo so kushuthi amanye amagama kuyaxhunyanwa bayadibana babantu boyi2 ene ubona ukuthi vele leyo nto leyo noma kuthiwa uyayithetha vele inzima elikhuni kusube kunomunye umoya
ofika uzenze sengathi uNkulunkulu ngoba mawolifunda kahle izilenkosi lithi ndinguNkulunkulu onesikhwele. Yes. ndinguNkulunkulu onesikhwele Njalo. same time abakwaIsrael mabephuma eGibhite masiqondisisa kahle lento wayethi ne very same time beqeda ukwenza ithule legolide sikhala isibhaxo Yebo. engahleki nabo futhi sikhala isibhaxo nje straight beshaywa nguye uqobo bengashaywa ngomunye umuntu. Yes. So leyo nto phecelezi yayisikhombisa kahle yamhlophe ukuthi uNkulunkulu mukhuleka kuye khuleka kuye ke. Yes. Ma usukhuleke ezintweni zakho khuleke ezintweni zakho ungahlanganisa into zakho naye. Umzekelo nje olula mangathi ngikhuluma mhlambe especially emthandazweni abantu abanensi baye bakhuluma ukuthi funeka uthathe ikhandlela uthathe amanzi uthathe ini angazi uvayisa umkhuleko wakho emanzini angiwazi iexperience yabantu nabe singazi ukuthi bayithatha mhlambe singathi bayithatha la ezweni ukuthi kwakulayiti uyibane bese bethathela lapho asas ukuphambanisa izwi. Yebo. Into esukuyenzeke bakuthatha khona ezweni kodwa baliphambanisi without understanding incazelo. Yeah. Bese bekwenza bese ngathi. Yes. Kusho ukuthi ilapho ke manje uthola ukuthi abantu abaningi bafika balimala khona ke. Yeah, ngoba bayalimala futhi kakhulu. Oh. Kakhulu ene kuyingozi. Yebo. Osa ukuthi uyafisa nje ngathi bengathiwa mase kuthiwa sihamba kulendlela siyaqaphela. Ngoba yinto engatshelwa yona le kwathiwa kumele uhambe uqaphele yonke into. Usuqaphele yonke into ulalelisise kusho nje amanye amagama iphutha lika Samuel kwaba ukulalela kwaba ukuqaphela washayelwa nje lezo zinto zoyi2 uthi usumkhonze kahle uNkulunkulu ubese uba nenkinga ukuqaphela ubese uba nenkinga yokulalela bese ushayeka lapho ke uthothi mhlambe sona usasenzanga but ulalele bani. Yeah. Yo ulalela bani yo iquestion leyo. Yabona into likhona ikakhulu. Yebo. Shusha manje magweme kulaleleni kwakho awukhona ukusefa. Kumele ukwazi ukusefa. Ekuhambeni kwakho futhi awusakwazi ukuqaphela. Yo. Yeah. Shusha uNkulunkulu ngakhuluma into bese wona uthatha into ekhulunywe inceke ungakhulunywa uNkulunkulu ugijimise yona uyekele le uNkulunkulu ayikhulumile. Umzekelo zininsi inceke uNkulunkulu akafika akhulume kuzo. Athi umzekelo athi namhlanje nansi message engicela ushumele kuyo ngayo. Yes. Musufika wena phambi kwabantu kwenzakalani? Uyishintshe awusahambi ngale message. Andubona abantu. Eish. Udakwa abantu. Uyeke lebe ikhulumile kuwena. Usuthatha le ulungiselela abantu babonayo phambi kwakho ngaso leso simo. Yo. Bese ufika ushumela le nto uNkulunkulu uphi yena. Yo, usulale lo munye. Asalela la ngoNkulunkulu. Oh. Hey mfundisi. Kakhulu. Kakhulu. So yiko ngithi nje kusho zonke izinto endizibukayo ukuthi ndandiboniswa zona. Umuntu uyazibhekisisa nje zonke. Ziyiqiniso futhi ezebhlungu. Yeah. Ngoba cinsi bandla liyalahlelwa nje just lezi zinto. Ene koNkulunkulu ke mabeshoyo ke abaningi baye bathi akahleki. Akananda abantu bangangena umuntu oyi1 ukudlula ukuthi ingene enqwaba ingenze kahle. Jo. Manje yonke leyo nto leyo. Yeah impela. Ngiyakuzwa mfundisi yo. Usaselapha ya eICU awukho omunye umbono okukhumbulayo mhlawumbe omunye ongathi uyaqhama. Kakhulu yayiyona le. Okay. Yavelela. Ene futhi ubona ukuthi uNkulunkulu uyadinga. Yes. Kakhulu ukuthi ingathi lento ingaqashelwa. Kohlobo lokuthi nje ingozi. Yes. So ingakho ngazi ngagcina ngaba nayo lento ukuthi kushuthi amanye amagama sekuyadingeka ukuthi umuntu noma kuthiwa uzoshumayela. Akayenzele nje indlela kuhla iyodwa lonto abuze ukuthi Nkosi ngithini ebantwini bakho. Yebo. Ungafuni ukuthi ugijimise yakho inyama kodwa uvumele yena. Yilo le eyabekwa ngamandla kimi. Uyayibona. Yebo. Wasesithi ke kumina ke
awukakakholwa kuze kube segazini nevele uyayibona vele ukuthi ibhaliwe kwincwadi yamaHebheru if I'm not mistaken lethi asikakakholwa kuze kube segazini shothi amanye amagama ukholwa kufanele uqinisele ungayitshela ukuthi uphelele kodwa ume straight uqinisele so kwaye kwaba kanjalo ke nje uma sengisho ukuthi ya uNkulunkulu yena yebo inzima into yakhe wayefuna nje ukuthi hamba uyobona kuzokwazi ube nesikhathi sakho naye Chuchu wayefuna isikhathi ngoba phela njengoba yenzeka nje lento enibonisa eTV edlala lembono esenza yonke lento nganginesikhathi sonke yebo nganginesikhathi sonke ngoba even kwakhona lapho ikhona enye endafika ndayikhumbula nayo ndandiseni lapha kade ewadini ke kuyona njengoba ngihlala ngiqhubeka ngifunda iBhayibheli uma ngifunda iBhayibheli angathi ngalala futhi nalapho kwawusebusuku noma uthina ngisazike kodwa ngalala ngikaphumi ngizibona ngingathi ngiphuma obondeni nje olumnyama like mawusuthi uyaqeda ukuphuma kulona ungalibamba kaso uyame futhi luqinile lumnyama but mina ndingale walo but lona lumnyama kusho awubone emuva ukuthi wenzakala ini la uphuma khona ubona phambili kodwa kungxakayo la phambili ilanga andilibonanga ilanga asaye ndilibone kodwa lona lalikhona futhi isibhakabhaka sasikhona kodwa wawunganakile kakhulu lento futhi kwangena moya nje but into enlandijahele khona ndanjahele ukuyongena kule yandlu ekwakunomunye umhlabelelo omnandi ngolona hlobo lomhlabelelo ene wokuwo wonke amasidi angikaze ngiwuzwe lo mhlabelelo ohlatyelelwa lapha angaze ngiwuzwe badumisa impela kodwa angikaze ngiwuzwe lowa okudunyiswa ngawo leyani ngoba kwaku indlu yayisaba ungathi yi-warehouse indlu yakhona kodwa kune fence ilanga afika ngazikhumbula khona ukuthi kahle kahle mina ngiyi-security kade mase ngina e-gateini ngoba kwakumele ndingene e-gateini but mangene e-gateini ndiphethe iplastic manje lo muntu uthi ngeke ungene lapha athi nxa leli plastic ngithi mfethu please ngiyacela nami ngiyi-security ngiyakwazi lo msebenzi osebenzayo la nizokunikeza esincane ngicela ungivumele ndiyongena le ngaphakathi athina cha ngeke uzongena ndithi no ndifuna ungena mfethu imnandi le yangoma leqale yangoma inkinga akunandaba nokuthi kwenzakalana okunye into endifuna yile yangoma but manje before ngifike kule warehouse funa ngiqale qala kule security esimela egedini ibe yisona sinikeze i-permission ukuthi ndiyangena na sayiphetha sengabe kwaphela sangavuna total ndaguqa ngamadolo nasenxenga ngathina sathi ngenxa leli plastic oliphethe awuzungena lapha sure total ngeke futhi uzungene kusho amanye amagama buyele emuva yebo lithi manje lolubonda phela lumnyama lo enangikhona ukubuyela kulona futhi ngizokwenza njani ngapha ufuni ndingene ngale enengapha futhi kunobonda kanti yini inkinga yakho mfethu bese ngiqeda ngithi ngizokulaya ngoba phela nawe uncishe into emnandi kaso angikwazi ungena lapha enxa yakho ngizokulaya uzobona kahle kanti kuleso sikhathi ilande ezophapha makhona mase ngiphapha machine hawo pho leli plastic ngelani ke manje abese kethi umuntu okhulumayo la endlebeni yami lela plastic yinto omele uyenze i-message ngamanye amagama apheleleyo ekusamele ukuthi uyifezekise ukulahla le message ukuyikhuluma ngesikhathi uyikhuluma ulahla le message ulahla le plastic yebo ngoba leli plastic leli ligcwele ene leli plastic yilona leli elimele liye kubantu angeke ungene lapha usaphethe ngene lapha yaniphethe leli plastic
so yinga kusho ukuthi amanye amagama ndathi mina kusho ukuthi amanye amagama bekumele ngishonile mos yeah bekumele ushonile kusho ukuthi lo muntu ubesenqaba ukuthi ushona kanjani lo muntu ebe nento enkulu kangaka angakayidlulisi wenze kahle wayiletha le message qalile manje udlulisa yona ngoba kusho ukuthi ukubushone futhi ungakayidlulisa noma usuqalile nokudlulisa kwezinye indawo but uma mhlawumbe noma ngiqalile kodwa angekaqali futhi andazi kodwa ke engikhumbulayo uma sengiphumile esibhedlela yes sengizombuza ke manje ngalento uthi okoqala ungikhaqise umkhuleko yini kanti upho wakho umkhuleko ke yeah lapho ndangena idry ndiqhaqa after 6 phinde iqale ngo12 ebusuku alithile kwaze kwayophela i7 days yayo uma kuyisaturday ndizolala bakuzosa kuba isunday ndiphinde uzibona sendilapha yakulula duli mase ndilula duli uyafika futhi lo muntu lo usengibuza umbuzo ukuthi ibaphi eBhayibhelini la kwake kwazilwa ngalento yena imina futhi curious akekho okay ngoba akwazi ukumkhomisa ukuthi ubani eBhayibhelini owakwazi uzila ngohlobo lunjani lolu zilo lwenu lokuthi nezila ama fruit and veg nidle wona okay nidle zonke into nezidlayo okay bese nithenzela kudla leyo mina ngithi iBhayibhelini angaze ngikuthole sengilifunde kabanzi iBhayibheli akukho ngithi Esther bangena straight inzila idry ene Daniel bangena straight idry 21 days Hezekiel bangena straight dry babe ngasemfuleni baningi kodwa akhono yedwa engitholayo ukuthi wazi lolu zilo esilizilayo thina akukho ngabe ngiqamba amanga ngoba nalabo babengakholwa nabo because wantshela nje straight iqiniso yena lo muntu engikhulumela ithi nalabo bangakholwayo uyabevuthi bathi masebeza umyalezo benzani ngithi mina benzani uthi bathatha imfuyo bayivalele ezibaya uthi ingadli bathatha ingane baye kuyincelisa amabele bonke bafasa straight even noma kwakuthiwa ngathi 3 days noma yilento zanisakhumbula kodwa leso sililo safika same time kuNkulunkulu masifika same time uNkulunkulu wathumela inceke same time ethambo yokhuluma naleyo kumkani yakhona bayesekhuluma nayo kumkani yakhona yabuya yathini yaphenduka bakholwa abantu bakhona sahoxa sijeziso usethi ke manje lolu lwenu upho nelithathe iphinini ndithi ke mina ke ayi anloss ya impela wase sithi ke kumina ke uma ngabe kuthiwa nizila lokho kuzila kwenu andibikho mina kodwa sibe ndilinde ukuthi niyasifezekisa yini esigqibo senu umzekelo umuzile ngetiye uphuzitiye ubala lezo nsuku oyibalile enkosini uzoyiqede bese ayafika kokunye isdepend kuyashiyana ukuthi ubene lucky na kodwa washo njalo kumina enemobheka nawe lapha kuDaniel uDaniel wazila nje straight 21 days yakhe yaphela full time engafikanga kodwa wafika after i21 days esephelile kwangona ezokhuluma naye yebo uyayibona kumina ke usesithi ke ngoku idry straight ndifika same time ndiqala nawe kodwa nakuyo kubalulekile usiqede isithembiso lapho siyezonivezela lencwadi khona lencwadi bathi yini ncwadi Songs of Solomon noma or after Songs of Solomon ikhona lethi mawenze isithembiso make sure ukuthi uyasifeza okay nama asakhumbulike lapho ya chapter 5 kodwa okay yeah ngicela uyifunde uthi verse 2 la kimi do not be rash with your mouth and let not your heart utter anything hastily before God, for God is in heaven and you on earth.
therefore let your words be few. Yebo. Uyiqedile? Ngiqedile chapter 2. I mean verse 2. Verse 2 yedwa. Awuyenzi mawali into kaNkulunkulu. Yes. Yonke mawuyenza mele wazi wenzani, uyenze nje straight forward njengoba injalo. Uzoyenza isikhathi esingakanani. Okay. Usulapho futhi uyayifezekisa. Yes. Ngoba ungayifezekisi wakho icala. Yani yo kumele sikhole kwangempela singenisise ekukholweni. Ngiyakuzwa into engayiqaphelayo ke leyo ke. Yeah. Ukuthi wakhuluma leyo nto wayichaza nje straight. Yiko namanje ngingithi kona sale vele thina sesaphapha ngoba sigijimisa kakhulu izifo ezisiphethe. Kunoba sigijimisa uNkulunkulu. Ingakho namanje uthola ukuthi abazali bethi hayi mina ngeke ndilonge ukwizila idry ngenxa yesifo esithile. So dokotela uthe what ukuthi lo mzano leloyo kusho ukuthi ngeke azakwazi ukusacrifice uya kuNkulunkulu ngoba ebanjwe lento. Yeah. Kusho ukuthi amanye amagama ukukholwa kwakho udokotela. Once wakholwa udokotela uthe udokotela ndinento ethile. Akuselolo ukuthi ungamkhola uNkulunkulu ukuthi show uNkulunkulu angangiphilisa kulento. Because kufanele kube nezwi lokugcina. Yiliphi izwi lokugcina olilalelayo ogijima nalo? Kusho ukuthi ilela amaphilisi phela. Ngoba mawusuzokwazi ukuthi ayike ngenxa yabazalwane laba abanye so sizoba nomkhuleko ongaka kusho ukuthi amanye amagama sesilimita ukwenza kwethu ngoba oyena umuntu onamandla simenza ngabe namandla. Lo ongenamandla simenza abe namandla. Hayi ngiyakuzwa mfundisi. Enevele mase ngiyibuza futhi leyo into. Dan sendingene umkhuleko ke le eDandi. Kwaku-30 days now. Wabuya omunye umuntu kumina like engibonisa like igusha. Yazibona masigusha. Yes. Izimvu Ngiyiphuzisa like amanzi. Okay. Ukuze ngiunderstand lapho ukuthi kusho ukuthi lento engavunywanga ukuthi ndingene lapha ya. Yinto ekumele ukuthi ngibe ngiyayifezekisa. Kusho ukuthi ngiyavenda ukusho nje ngokugcwele ukuthi ivele sengishumayelile kodwa still umsebenzi wokushumela usandilendile. Yebo. Enekusamele ndiwenze futhi ndiwenze sesise. Igusha sidinga amanzi. Igusha sidinga amanzi. Unomsebenzi nceko. Igusha zisemadlelweni. Kunjalo nje. Lezo gusha ngizazi. Izoziletha inkosi. Iyazazi ezayo. Iyazazi okufanele ziluswe uwe. Mawuthembe yona izoletha zona. Kodwa ke ngafika ngasho mina ngathi yayibona ngoba sengibukile abantu abaninzi beduka kule ndlela izinisi into esengifuna ukuqaphela kuzo ukuthi ngathi kunobungozi manje la mangabe kuthiwa ngiyaphapha manje ngiyangena la kodwa kumele ndizibheke ukuthi le ndiyibonile ngale mayingalahlekeli. Yebo. Ngoba eyona ekuyiyona yile ngale. Uyayibona. Njalo. Ngoba akulula ukuthi ungafika ubone izinto ngale bese uzodakwa izinto zala. Futhi mawubonile khona ulazi kahle iqiniso. Belulumele. Andithi uyasho vele incwadi yabase Hebrew chapter 6. Lethi babona bancamliso. Kungangenkankulu ukuthi bangaphinde. Ngoba sebebona into ezinkulu zangale. Yes, impela chapter 6. So umusa ubonisiwe vele into yangale usuzodakwa into yala. Hayi. Kumelanga. Inkinga yethu thina sisesathatha abantu sabafaka ekhanda sasoNkulunkulu. Instead besifaka uNkulunkulu ekhanda siyeke labantu uthi umuntu uzokubulala noma umuntu uzongxamela noma uzothini miyekele. Mele iqiniso. Mele uNkulunkulu. Yebo. Thina sesigijimeza ukuthi abantu bazothini abantu
bazothi abantu vele mabengamfuna uNkulunkulu abamfuni kodwa iBhayibheli bazoliphatha bashumele ngalo. But umnikazi walo awuvu Isaiah uye lothi izindebe zomlomo zi10:10. Oh bangidumisa ngeindebe kuphela kodwa inhliziyo ayikho kimi. So into kanjalo uthi uthatha iBhayibheli uyashumela ngalo but alikho la. Oh ngizwe kahle mfundisi, siyabonga kakhulu. Lokho osisharele khona kukhulu ngendlela esimangaliso. Khona into yazi ekufanele ngempela siyiqaphelisise kakhulu. Yabona leyo ukuthi siyazi vele imoya eminingi. Khona imoya yendawo. Yabona le ukuthi futhi khona nemoya yamasonto le kufanele siyiqaphele kakhulu. Ngoba yiyo le yenza singazwani, singamakholwa esikhonza uNkulunkulu oyedwa. Kodwa singadlelani impela. Kube ukuthi hayi phela wena ukhonza lapha mina ngikhonza lapha. Asidlelani. Lokho ukuthi uma ngabe mhlambe ngila asinjoba ngila eSoweto, uma ngabe ngila eWhite City, uma lingekho ibandla legama lami la ngeke uzwe ngamane ngingayina sesontweni, kanti khona la amanye futhi engavele ngene nje kuona, kanti ngoweqiniso ukhonza lamasonto noma uNkulunkulu. Iyo le ngisho ngithi leyo yona hey ifuna siyibheke. Yasikhawatha. And esinye strategy engicabanga ukuthi naso kuzomela sethi ukusigada. Ngeke ngayikhuluma komunye umzalwane leyo nto ngoba lento zimane zivuka ngokuvuka ukuthi izina ngazi nami ngengikhohlisi. Kodwa zimane zivuka ngokuvuka ngazi ukuthi yini. Ngikhuluma komunye umzalwane ngithi ningacabanga ifani ba ukuthi uSathana akalazi izwi. uSathane uyalazi futhi ulazi ukudlula wena njengoba uzazi. Ngize ngithi kwesinye isikhathi ungamshaya uSathane ngezwi futhi ke kuyadinga again futhi ukuthi ulalele. Ngoba ubaba ngiphinde ngifubuyele futhi wake wayikhuluma enye into ekota ubaba uNcabo ekota elinye verse futhi again eli uDavide uyamkhumbula uDavide la ashaya uSolondos ashaya umFilistiya uGoliath. So lapha uveza indaba yokuthi kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi umlalele yena usingaye ngoba uzokwenza ukuthi ufike uthi mhlambi ngegama lika Jesu athi umoya ngcwele wrong. Ngiyenzeka nalokho kungenzeka kulento ukuthi ingena ke kule ndawo yokuthi awoqaphela ubungozi khona ukuthi into ongayenza nje uyenzeke esinxele ibinge njalo lento ngithi uSathane ufike asiphuze ngamazwi thina bese silahlekelwa idirection. Umzekelo akazi bathi ubani lekumkane yakhona ngiyikhohlwa bathi ubani lekumkane lekumkane yayikhuzwa uElisha yayikhuzwa uElisha ithi lekumkane asiphume kanje uElisha athi ungasahambi isitha sakho sekuvimbela kuleyo ndlela kwakusekumele aye ngoba ephethe izwi lenkosi nonjebo kwakumele ngayi uphethe izwi lenkosi andithi abantu bakhona futhi baamile bayohlasela ngizama uchaza ini ngizama ukuveza le ndaba yokuthi ezwini lenkosi uSathane uyalazi kakhulu ukudlula wena so uma uzothi nawe uyalazi izwi lingakusebenzeli asewusho singaqaphela lonto ulisebenzise izwi lingakusebenzeli iphutha sibe likubani lapho umuntu osebenzisa izwi umuntu ulisebenzisile izwi ngoba libhaliwe kodwa manje alisebenzi langasebenza kusho umuntu khona into mhlawumbe indlela alisebenza ngayo elenza lingamsebenzeli lapho kubiza ukuthi manje kuwo ngase ngathi ungamfuna lo muntu
ubuze straight again Ubuze kuye. ngoba phela mase sizobheka esasele komkani ifuna ukuya ene iamile kodwa lo uzovimba lo muntu ukuthi ungakulenguye uhlomile impela ngendlela eright futhi kodwa ungayi yebo kusho ukuthi walinga wathi uyaya uNkulunkulu usafuna ukudlala amandla akhe ngenye indlela kusho wena funeka uzama ukubambana noNkulunkulu uqobo lwakho ukuthi inkosi ngiyalibona izwi lakho kodwa sengifuna wena ukuthi uthini umzekelo manje abanye abazalwane if bakhona abangimamele njengamanje bangayifakaza lento ukuthi ndike niphume ndithi ndiye emsebenzini ndithi ndiyagibela itekisi ndiya kuphi emsebenzini afike lo muntu amhlise etekisini umhliselana etekisini kanti yena unamandla ukuyivimba ingozi kodwa lo amehlisi kodwa yena amehlise futhi but yena uyalazi izilenkosi ukuthi uthe inkosi izwi lakho linamandla ena ukhulekile endlini wathi inkosi endleleni yonke sihamba kuyona ingelosi yakho ayiphekuze yonke imoya isiphekuzileke leyo ngelosi why epho kusithiwa yehle etekisini ena maqeda kwehla vele etekisini usuthi uyamamela le taxi yehlelwa ingozi kuphephiswa wena kusho ukuthi ngeke sizazi indlela zakhe unendlela zakhe asebenza ngazo iyadida vele iyadida yodwa lo omunye ahambe ngale taxi atshele ukuthi izoba nengozi kodwa hamba ivele yehle ingozi kodwa ngafi umuntu but omunye ibe nengozi taxi kuthiwa yehla futhi uNkulunkulu ndingathi ngeliphecelezi mina ngokwami uNkulunkulu ngeke uzumqonde udinga wena umuntu ube ne relationship naye ngeke uzuthi uyamazi ngeke uthi uyamazi awukwazi futhi biza nje ukuthi khuluma naye njalo lokho ekudirector njalo yebo yes nayo into emele singabe siyayenza ukuthi straight uthi usuyamazi uzogejana naye kakhulu ya uqinisile impela yabona kuloko kushoyo ihambisana nendaba yokuthi uthi wena mina ngiprotected angithi lisho njalo izwi we are protected thina singabantwana bakaNkuluNkulu but that doesn't mean ukuthi ngingavele ngisuke ngihambe ebusuku never ngoba mase ngenza kanjalo futhi lithi izwi futhi ungamtaste uNkulunkulu wakho kodwa mtshele yabona ke yonke into ungaveli uthi ngoba I'm protected kusho ukuthi ngavele nje ngingene kubantu bedubulana phela mina I'm protected akhambi kanjalo ukumchallenge ukumtest uNkulunkulu kwehlukene into engafani lezo umzekelo bathi ubani na omunye wenceko eyake yayenza lonto angithi lento bathi ungidi okay angisachana noba ungidi kodwa abangimamele bazokwazi ukuthi ngikhuluma ngayiphi inceko leyo nceko leyo kuthiwa yaya esibhedlele ma iya esibhedlele itest uNkulunkulu wayo ukuthi ma engakwazi ukulapha isifo andimyeke ngeke ngihambele uNkulunkulu ohluleka ukulapha isifo mina ithi wajovwa ngomjovo lo obulalayo hawu esibhedlele bathone sayina phansi incwadi ngazi ngongidi kodwa kulelo qephu kulabo bantu kodwa okay phakathi kongidi noBhengu noChelezi noDuma kulabo bantu kodwa khono yedwa wabo owaye wayenza lento kuthiwa uwafakwa lento le base bebala ama-hour ukuthi uzoshona zangashone engashonanga njalo kuleso sibhedlela bamdumisa uNkulunkulu bathi siqala ukuyibona ke thina lento asiyazi kusho ukuthi amanye amagama ukumchallenge kwakho makube ukumchallenge ngendlela eright ezodumisa yena listen ndingavumela mawuthi ungamtest vele uzomtesta kanjalo uthi ayina noNkulunkulu andihambe kodwa make sure ukuthi la ngihamba khona uyaluthola nodumo yes ibuyela kule message oyiphethe injalo ma ezolithola udumo yena ezothokoza yena angadede lathi hamba ukuze kuzovela udumo lwakhe alithole ngoba kuyo yonke into angithi yikho mina ngiye ngithi mase ngisesho ngithi andazi mangirong ncebo ngicela ungikhosi ngiye ngibe nayo mina le nto ukuthi thina sikwazi ukwenza into
ayikho into esingayenza thina. Ndiyithathela kuphi leyo nto? Kuleli lizwi elithi thina singumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Yes. Shosho uNkulunkulu mayefuna ukwenza into akamandi uthatha wena athamba ukwenza lento ethi sowenza ulethile. Kunjalo. Usuku manje uhamba uyokwenza leyo nto. Bese abuye futhi yena asho ukuthi hayi ngiqedile le nto ndiyenze ngosibanibani. Ndayiqeda. Adlule leyo period. Aphinda athathe omunye ayokwenza leyo nto. Adlule umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu sonke singamathulisi wakhe. Kunjalo. So mase sizozithathela thina udumo silethe kithi. Sithini ngayo. Sesiyamosha. Yikho ke ngiye ngithi mina ndiyayisaba le ngozi esesiyenze singabazalwane. Njengoba ngikutshela ukuthi ento bezimane zivuka. Yeah. Zimane zivuka and uyazibona ukuthi ziyinto ziyiqiniso futhi zinobungozi. Ugcina usungasazi understand. Ngohlobo lokuthi ngazi ngamkota uMoses ukuthi uMoses wayengeneliseki. Wayethi mayese sithole isiphiwo sokuqala adlule kusona. Okay. Athole esinye isiphiwo adlule silo wayenganamathela esiphiweni but ithina siyanamathela. Okay. And nayo leyo nto iyodi yasikhandla. Unganamathela esiphiweni esisodwa lokhuhleli kuso. Uthi ngoba uNkulunkulu esekwenzile wabeka abantu izandla baphila so uthi hayi. Yeah. Akusinto uNkulunkulu alala ngayo leyo. Sure. Qinisile. Hey ngenxa yesikhathi ungathi nje inkosi ndoqedile lo msebenzi wosuku. Sangazi uzowenzani. Sengibongile kwanele. Yes. Sendedela wena entabo. Kunjalo. Hayi siyabonga kakhulu sixwayisile. Sengiyabona wayifihla ke indaba engaka since wabuya esibhedlela lo sihamba nawe esitimeleni. Awuyishare nokuyishare. Ngiqala ukuyizwa namhlanje ukuthi ndingayikhulumi ngoba phela ngakisho ukuthi zonke into zezikhuluma esitimeleni kodwa lutho. Ngiyaqala namhlanje. Abaningi nje futhi abakwaziyo bazoba surprise. Zikwela sengithunywa. Kusho ukuthi sekuyila sendiyozikhuluma kulelo bandla uNkulunkulu obelifaka kulona. Sila sengobe ngishomayela khona. Kodwa kwamanje ngisayigcinile ukuthi ngiyigcinele nangazi nami. Uthi nazi into siqoshisane la axwayisane la asiqaphele la uNkulunkulu akakhonzwa kanje ukhonzwa kanje. Yebo. Siyabonga Nceke khona manje uyaphila like awuna inhlungu zamabullet emzimbeni. Hayi uphile saka. Shem wangenzela umuso omkhulu. Ngoba abantu babesisho vele ukuthi kona uzothatha isikhathi imthungo yonke lento ngithi hayi amandla kaNkulunkulu akhona. Yes. uNkulunkulu uzokwenza nje bengathi anginani next. Ngempela Shem kuyabanda angiva mthungo yonke into. Ukusondela ukasabi kude kakhulu. Dithi kuyabanda yonke into angizwa mthungo angizwa lutho nje. Futhi uNkulunkulu wameka sure ukuthi yonke into uyayivala phakathi. Uyibuyisela back to normal. Ngibe like ngathi nomuntu ongazange abhekane kanti ababethe abantu if uphilile asibone ukuthi uphinda be rate indlela lesimbone ngayo ngoba isiso sasidibene straight nethanga. Ngoba kwakuthoma ngihambe kanjalo vele ubone ukuthi la kunenyama engafuni ukululeka idibene so kune pipe nje lalifakwe langazi ukuthi lalidonsa bonke ubuhlwilo bungaphakathi noma kwenzalani angazi because babezibethe abantu ufuna niphuza amanzi abandayo nje straight ane ice ndingazi ukuthi kwakwenziwa ini for lokho. Kodwa ke ndaphila nje straight ndaba ngomqabaqaba angiphiki kona ugula siyagula njengabantu bonke normally kodwa uNkulunkulu wenza umehluko lapho. Awuqhugi Nceke uphelele nje ayangikhoke ndizihambela. Ayisayibonga Nkosi. Ngizihambela kahle nje so yiko ngithi nje hayi mhlamba simkholwa ke ngokuthi abantu abaninzi baba nalanti uNkulunkulu wapi naye lo babone lesi sithombe sabelombe bese bethu uJesu umlungu in vele ngoba abamazi nathi asimaza simbonanga
kodwa amandla akhe mayisethi ayasebenza yes amandla wona siyawabona siwabonile amandla akhe senza izinto futhi ke ngisakholwa ukuthi ngisezowabona amandla akhe senza izinto ngoba kusekude la ngihamba khona yebo ngisezowabona futhi amakhulu udlula la anenzele futhi ke nawo mayesesiwabona futhi sobuya sizofakaza sizonitshela ukuthi nanku ke manje uNkulunkulu usephinda wenza ukuthi nokuthi ngesandla zethu kodwa kuko konke lokho asizithathele udumo silethe kuthina sithi udumo maliye kuye lomfanele uye vele umenzi wezinto zonke amen ufuna ukukuthinta mfundisi yazi abazalwane bayofisa ukukuthinta mhlambe becela nemikhuleko mhlambe nama advice lapha nalapha sebezwe ubufakazi bakhe athi umuntu yazi lento ifana nento yami ngicela amanamba akhe ngeke ngimthinte uma ngaba unankinga kodwa nje inguqwayise kungenzeka ama numbers ama calls eze ngobuningi noma ama WhatsApp eze ngobuningi so nje ube ready kungenzeka futhi eze kancane ngazi kodwa futhi uzobona challenge zobalaya abantu abalesi bayebesabe vele ngokuthi yo awufuni ukulandelwa zingqwa bazama message abanye bezokuthoka abanye bezokhuluma the way abafuna ukukhuluma ngayo kodwa ke angazi ngathi mhlambi ngiwanikezela kuwe o angazi ngenhlanhla cha angakahlangani nabeza bezothukana nabantu bona basuke bedinga usizo kwangempela ya nje since abazalwane befika la belethe ubufakazi nabafundisi hayi ngisathola angamthola umuntu othi bangithuka abantu cha ngempela uthinto abantu abadinga usizo mawunenkinga nje ukuthi nje mangathi mhlawumbe umenywa abanye ukuthi hayi yes mhlawumbe abanye nje bazofuna lokufakaza uze esontweni yebo wozokhuluma wosemyalezo yes ya ndingathi ayikho inkinga yes ungasho nje asho wena lapho ama number enginawo ku asebenzana ku WhatsApp na ku call but uSLC is 073 429 5288 okay 073 yebo 429 5288 iVodacom kuyona kuyenzeka ke imani itholakala ingatholakali kodwa nayo ndingayibiza okay it is 082 062 4732 062 082 062 4732 okay ikanjalo nje but yona ayinaye ke WhatsApp iVodacom neCellC okay yeah siyabonga kakhulu ufakazi bakho buhle buyasikhulisa thina buyasivuselela buyasakha busibuyisa back kuNkulunkulu buzothi ake sibuye ngempela singafani nalela abandla eliningi leliya ela endaphalalahlwa ngoba ke liyamkhonza uNkulunkulu ansali kodwa ke badumisana bodwa futhi ngiyazi nce ukuthi yiko ngithi angazi ngalamleka kanjani ngoba sekuya kuba kancane ukuthi ndingaveza iscripture bese ukholwa ukuthi hayi uNkulunkulu ngempela masikhulekeni kwesinkathi ngiyosiveza iscripture bese siyaphikisana kusona uthola ukuthi iBhayibheli lona likhona but asilifuni iBhayibheli sifuna ukwenza ngeke ukuthi upastor uthe kusho ukuthi upastor uyena onamandla udlula lento lokho akufuneki Inkosi akasize izosiza inkosi siyabonga kakhulu mfundisi wami Nkosi kubuse sikugcine ikwandisele nje le nkonzo ayibeke kuwena ayiphumelele ibe success yebo ngiyamethemba uNkulunkulu nje ukuthi sekuya kuleyo ndlela manje ukuthi siqale yes mhlawumbe noma siyoqala from next year uba busy nje ngokushumayela ngoba ngiqinisa ukhona inceke bese ngiyitholile okay esisa-recognizana nayo ukuthi sizoqala kanjani sizothini kodwa kwamanje nje basizoqala siphushele indima yokuqala ukuthi amasente sibahlanganisa kanjani after that ubese ngokusiya obizweni likaNkulunkulu amen ngendlela lesizofika silishumele ngayo amen but yonke lonto siyilindele ukuthi mhlambe next year sesiwe lapho siyobe siqala khona ke okay ukuthi sivele kabanzi ke kushumayeleni
yebo but asazi ukuthi indawo esiyoqala kuyona sesiyokhontrolwa uNkulunkulu ukuthi kuphi. hayi uyasiza umoya ongcwele Yeah. yebo akulungile mfundisi wami siyabonga bazalwane siyabonga kakhulu inkosi inibusise enigcine uzwile ukuthathela uJesu Kristu uyaphepha ezintweni eziningi noma usuhlaselwa kwenzakalani uyakwazi yena ukukuphephisa nje indaba ila foundation number 1 nisiqalo thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho yabona nje once wathola leyo foundation futhi wathola uJesu oyiqiniso hayi umunye uJesu lo weqiniso lo wezemhlabeni ethunywe ubaba ezulwini wafela abantu waphinde wavuka wathola lo Jesu lophilayo lo onguNkulunkulu lo sipho umoya ongcwele uzobona yakuze uyisole futhi waba nokuphila kwingwena phakade ngathi ufuna ukusho something Hayi. Oh okay kulungile siyabonga bazalwane ngomusa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen Amen.